Sanibona guys, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu guys for joining me. Thank you so much ukuthi ufike kule video. Ngicela ukuthi uyilike, usubscribe mangabe lokhu ungakasubscribe namhlanje, and then share the video. Kanti ke ngicela ukuthi ungaskipi ama advert mangabe they pop up during the video. Thank you so much you guys. Ngiyabonga kakhulu for your love. Now, guys, kule video ngizothanda ukuthi sikhulumeni ngoTebogo Thobejane. And we all know you guys the influencer and the businesswoman uTebogo Thobejane. She was once friends with Abo Inomurolong, Abo Doromongi, Abo, you know, all those like Instagram slay queens as they call them, something like that, you guys. She's also an actress. She once acted on Umubango, and also I think it's Deep City, and yeah, she's done a lot, man. She also owns I think she owns a strip club, something like that. Yeah, man. So the story of Tebogo Thobejane, you guys, they were friends with Abo Inomurolong, Nabo Doro, and then later on, the friendship was done. They fought a lot. There was a lot of bullying that happened between the girls. Ulona uTebogo Thobejane was bullied by her friends, you guys. A lot happened. There are so many videos. If you are on my other channel, Philile Papa's Entertainment, kunama video maningi you guys ngawenza about that kind of bullying that was happened, because ngiyacabanga ukuthi bagcina sebevulelana manje ama case. Kunama cases, I think I2 or what, if I'm not lying, abavulelana nabo Inomurolong. I think uTebogo Thobejane actually evuli case evulela abo Ino because of the bullying. Kunesithombo Ino is posted Tebogo enqunu, kukhona isithombe Inomurolong eshiya izinto ezimbi kwaze kwathiwa uTebogo Thobejane ngoba inengane endala nje nayo engena ka social media. So mangabe Ino benza lento enjena, you guys, imagine something done, your child then goes on social media khulile phela, and then we are bumper to ithombe zikama wakhe into ekanjalo. Kuno futhi olunye udaba Inomurolong akalusho about uTebogo Thobejane uye walala nomunye umuntu nje oyipolitician omkhulu nje, you guys, ngimusho ngegama kodwa noma laleshiwo wathi wena wamnikeza imillion, and why is she not going? I blew it because she just blew that million kwaba kuningi, you guys. So there's a lot of things. uTebogo Thobejane was bullied by her friends bagcina sevuli case, you guys. This is called social media bullying, and it's not allowed, something like that, you guys. Licala elibomvu lelo ukubullisha umuntu, you guys, ngaleyo ndlela leyo. Amabullies manenga, guys, especially ka social media. Kufuna ube nesibindi kule ndawo, kufuna isibindi, kufuna inhliziyo ende, kufuna yo, because amabullies manenga. Even on the comment sections, people would be bullying you. Yazi kufuna kube nenhliziyo, because uma ungenayo inhliziyo, you guys, you can't manage. Siyabullishwa each and every day, you guys. But okukaTebogo Thobejane, it was just something else ngoba bekungabangani bakhe abamazela imfihlo eziningi, and then they went saying a warlord emphakathini sebemhlaza, something like that. Wagcina uTebogo Thobejane muvele kwenye i-country, waphuma kuleli lasemzansi, sezwa kuthiwa uphila eDubai ngoba akasakwazi, you guys. The bullying was just too much. Wagcina sethuthele kule Dubai. Ngingazi mina ukuthi wabuya yini. I think kunesikhathi akabuya khona ngoba kuthiwa une business, une strip club lapho kuthiwa kwade phuma lapho ehamba nalo wayeshayela imoto nomunye ngathi umunye wabangani bakhe kwashiwo ukuthi umuntu obesebenza lapho, guys. Bephuma lapho ebusuku bathola ukudubuleka, kuthiwa ke khona umuntu wesilisa owabadubula uTebogo Thobejane walimala kancane, wathola ukwethuka, but umngani wakhe loyo wavalelwa ngempela esibhedlela, you guys. Limele kakhulu ngoba wathola ukudubuleka, kodwa labo bantu abedubula babefuna uTebogo Thobejane. Sazibuza ukuthi kungabe ngobani, mhlawumbe ngabe yilabo abangani bakhe mhlawumbe ade bembullisha bamthumela abantu mhlawumbe, or maybe it's just business wise, because ngusoma business, you guys. Lo dade une business, so what if maybe it is business wise? Kwaba kuningi ngoTebogo Thobejane, you guys, but impilo yakhe beyinzima because kakhulukazi ubebullishwa abangani bakhe, kakhulukazi Inomurolong allegedly. So you guys, kune story ngisibonakala kayisoyelezi bakhuluma ukuthi usevule inhlangano owayengumlingisi, you guys, uTebogo Thobejane. Ngithanda igama lenhlangano ayivulile kuthiwa yibuhlali foundation. Yeah, I think she's raising awareness when it comes to bullying. So I think ugele kuye kwamvula amehlo, she's going through a lot. She went through a lot, waphuma kwela kubo, cabanga suzusuka kwelakini uyophila kwelinye izwe. It's not nice, you guys, kuphila kwelinye izwe. Sinje abantu nasiyabulishwa because iphuma kwamanye amazwe. uTebogo wagcina sebalekile, you guys. Yena ke wayebaleka ke ibullying lokho okwaku wayesehlukumezekile, wagcina sebona ukuthi impilo yakhe isencupheni, wayophila overseas. So imagine, you guys, abantu bakubullisha until you decide ukuthi, you know what, I'm leaving.
ushiye abantu bakho, ushiye umndeni wakho, ushiye because of someone else. Can you see how ugly and horrible it is? So ke nakuthi usevule inhlangano uTebogo Thobejane, ngiyabona lapha bakhuluma ngokuthi ukuhlukunyezwa kwayengumlingisi wayengumngani wakhe endimeni hayi bo, you guys, into abayibhalile sometimes nizothina isizulu sethu athi ngiyeke ke lapha kuthi uTebogo Thobejane wakhe waba ngumlingisi womubango neDeep City, usanda kuvula ke ngokusemthethweni iBuhlali Foundation. Uthe useqalile ukuhambela izikole exwayisa abafundi ngokuhlukumezeka, you guys. So ke kusetshenziswa ke izinkundla zokuxhumana, which I call it social media bullying, right? So inkinga ukuthi abaletha izinkundla zokuxhumana abasifundisanga ngokwanele indlela okumele esizisebenzise ngayo. So ngenxa yokushoda kolwazi sigcina sihlukumezeka. So kwesinye isikhathi sigcina singakwazi ukubona uma umuntu esekuhlukumeza esebenzisa izinkundla zokuxhumana. So ngalenhlangano ngifuna ukuxwayisa ke okuyiyona esebenzisa kakhulu izinkundla zokuxhumana ukuthi isheshe ibone uma umuntu esehlukunyezwa ezinkundleni zokuxhumana. Kwamanje kukhona izikole zaseSoweto esenginkinga zihambela, kodwa angizoba mningi ezindaweni ezahlukene. Inkinga ukuthi kusenecala lisenkantolo ngokuhlukunyezwa kwami nendodana yami okusamele kuphele kuqala, kusho ke uyena uTebogo Thobejane, you guys. Uthe kunamacala amabili asenkantolo asawahamba kwamanje. Elokuqala lokuhlukunyezwa ngoInnocent Murolong elizongena njengoba kunguJuni, elesibili elizongena kunguJulayi. Lokusinda kwami ngidutshulwa nendodana yami, kusho ukuthi indodana yakhe ayikhona lapha ngesikhathi bedutshulwa. Kwathiwa nabangani bakhe, you guys, yangabalwa lapho, kusho ukuthi mhlambe nayo ayikhona emotweni. So lo saziwayo uvula icala loku ahlanjalazo uInnocent Murolong owanameka ezinkundleni zokuxhumana izithombe zakhe enqunu, waphindwa asabalalisa izindaba udaba olungelona iqiniso zokuthi wake waya ocansini nesikhulu esiphezulu sikaHulumeni, as I did mention that. Akagcina ngalapho njengoba ke ekhola ukuthi uyena futhi wafaka nezinamba zakhe ezeselula ezinkundleni zokuxhumana, waveza nekheli lakhe lapho kuhlala khona indodana yakhe. Imagine, waphinda wathi ungumama owayengayinakekeli indodakazi yakhe. So Innocent noTebogo babe ngabangani abakhulu ngo2021, kodwa ke izinto zajika ngo2022 uIno esekhuluma izindaba zikaTebogo ezinkundleni zokuxhumana. So ngenxa yezimo zokuphepha uTebogo kuke kwabikwa ukuthi usehlala eDubai. So yize kunecala uTebogo noInnocent sebeke bahlangana enkantolo, nakhona bafike baxabana. uTebogo wazi wakhala ngokuthi uInnocent ubukeka engazisoli ngesenzo sakhe njengoba nasenkantolo wayelokhu emsabisa into ekanjalo ka. So yona ndaba kaTebogo noInnocent Murolong okudala ukuthi uTebogo azigcine seyohlala kwelaseDubai. So chaza ukuthi nalapha enkantolo inkathi beyile bafika ke baxabana, you guys. uIno, she continues with bullying. So just imagine, you guys. So man, kubi, you guys. Social media bullying is so ugly, horrible. Angazi abantu abayenzayo ukuthi kunalento ukuthi even in the conversation abantu they banalento ukuthi awubazi abakwazi. So they will say whatever they want to say about you, bakusho ngamagama abuhlungu just to hate you. That's bullying, you guys. And I vunyelwe leyo nto, but ke anyways umuntu mazi uzomthini ke wenza lokho ngoba unamandla ukuthi awumazi. But for these two ladies, I think because they were friends, kuningi uIno kade kwaza ngakusebenzisa against uTebogo Thobejane. So nokuthi anameke izithombe zakhe ka social media enqunu into ekanjalo ukuthi cabanga umngane wakho manihlala nonke niyazanela uningi, you guys. So imagine we are no longer friends. Sengithatha lezi zinto zonke ngizinikeza abantu on social media, abantu bahleke basho lokhu nalokhu ngawe, izinto abangazazi because of this bully. So it's not good, you guys. So lelo cala lelo basagijima ngalo enkantolo both the ladies. But engikuthandayo ukuthi usevula inhlangano iBuhlali Foundation. I really like the name because I think she's raising awareness about social media bullying, and lithi Buhlali Foundation, which means, you know, yeah, Buhlali, like Buhlakani, something like that. So I really like what she's doing, and I really hope, you guys, it is a success, something like that, you guys. So yeah, I mean, you guys, social media bullying is not okay. It's not healthy. So mangabe you go around on social media bullying other people, because imagine we are busy bullying people on social media for what? When you just come on social media to be a bully to other people. It is not allowed. It is not healthy. It is not okay. So kumele umuntu ayinuka amakhwapha before yaka social media eyoqala ukubhulishana nabantu angabazi, you guys. The comment section, can you please abantu nje ka comment section
angazi ngathini you guys, but this is not about me, this is about uTebogo Tobejane. But there are things that I wanna say, but maybe ngelinye ilanga ngizoyenza leyo video about people who just come on social media to bully other people, you know. Ngoba umuntu ushinto izinto ezimbi ezihorrible komunye umuntu, that's bullying. That is bullying, and it is not allowed, you guys. Umuntu umazi ngempela uyamvulela icala futhi aboshwe, something like that. So yeah, man, you guys, big ups to Tebogo Tobejane. I feel sorry for her. What happened to her? Mina vele ngangimdabukela, you guys. Wazi waphuma kwele Mzansi uTebogo sezokuthiwa she's living in another country. Just imagine azashiya abantu abakashiye nomndeni wakhe because of a person abhiza mhlasela, you guys. Noloko kudutshula kwakhe because it was just a horrible thing. Imagine awusakwazi mhlambe yibo laba abantu abakubhulishayo mhlambe ngama business rival, awusakwazi, you guys. Kwakuningi ngalo sisi uTebogo, you guys. I feel sorry for her. Sengathi ngaphela yonke le ndaba le bullying, abuye back to her own country azophila ezweni la kubona njengabanye abantu ngoba unama business, I'm sure, something like that. So imagine, you guys. Yeah, man, issue vola ka comment section about this bullying thing on social media. Like a video uTebogo Tobejane useyivulile ibuhlale foundation. I really hope she's gonna raise the awareness abantu bahlakaniphe, ube kwazi umuntu mayekubhulisha on social media, ube kwazi ukuthi no phela manje so yangibhulisha manje, so yenza into engekho right, uliphakamele lelo daba mangabe uyakubhulisha loyo muntu, so that you can know how to stand up for yourself, something like that. So like the video, subscribe, share. Sizobuye futhi sidibane kwenye video elandelayo. Bye.